Hey, Maxwell. Intambo engaka isinyeni. Man, ikuvikela phi lempahla ngempela? Hey, awume wena man. Hayi bo Maxwell. Unentambo eneholeti but uhlezi ungena mali. Wona musungisanganela kuona uwallet lo. Yini? Umqamelo? Mana Maxwell. Owani lo mqamelo? Noma ukuthi uma uhleli phansi iqolo liphumule lithatha into ebunyana. Wenzani Maxwell? Hey. Wena njani? Ha? Nenzani madoda? Dlamini, awukwazi ungivimba ukuthi ngishaye kubeni sengishayiwe. Wena, wenza lana neqolo lo sleeping pills. Hey man, hey man. Nilwe lana. Uyena lo Dlamini ongise ngentambo yamehlozi. Mayo, wrong. Akayiswa umuntu ngezinto zedlozi. Nawe, wrong. Bengafanele umshaya. Ngakho ke 50-50 ayiyekwe lento. Hayi, 50-50. Ukuziba u50-50 akangeyise mase nami ngemshayi. Hayi ngeke angikho manje kweseni. Futhi ngeke ngize ngimbuke ngishaya singamane sidle. Hey. Akho umuntu osola nomunye la. Akuliwa la. Wena, hamba kuba nendlela yakho. Wena, asambi singamjuva. Awu, uyaphi manje mayo? Wena, kokusiza usuhlala uhamba noDlamini ngoba le ayiphelile. Man. Ungiphelezela nini kanti? Siye kaMjofi. Awusungivumelile ukuthi ngipheye kuMaxwell. Awukaxoli kanti indoda? Bayakuyadlala Dlamini. Singahamba mekuphela le game. Sengixolile. Awu, badliwe umuntu. Fanele ngivume nje ukuthi mina soze ngakuhlula la ekhasini. Hayi, Dlamini, ake ngihambe ngiyoshintsha mase siyahamba. Uyena ke lo abamshaya ngempama wasuza. Uthini wena ngani? Mana, uyangishutha? No bengithatha selfie. Ente ubalo ushawe ngempama wasuza. Ayibo bhuti, ngikhuluma ngedwa mina. Ha, ka, Mahewu. Uvuma kanjani ushawa uMaxwell? Uzusuze madoda. Hayibo angisuzanga. Ente uyithatha phi leyo nto? Hey, ngibona ku Facebook and even sizena 200,000 views. Buka. Wenzani Maxwell? Hey, hewzini. Yini ucinga uMaxwell? Hayi, nami bengabomvu umuntu angishaya bese ezokhomment ukuhleka ngaphansi kwevideo ngishaya kuyona. Bucks, ukuyambona uMaxwell? Ya, ulapha emhosheni ukhamakhambe. Hawe, wagijima kangaka ngakuyena pho. Aw, Dlamini. Mapentshisi. Ya Mahewu. Dlamini, ngeke ngisakwazi ukuphelezela sekuvele waqhamuka isimo esiphuthumayo la. Awu, isimo sani manje naleso? Hello? Mahewu. Mapentshisi. Uyawazi kaMjofi? Ya, ngiyakwazi. Okay, asamba ungiphelezela. Hawu, Dlamini. Awusale lo lize ngivume ndoda usuyasukuma nje. Awu. Kanti uzonqaba? Awu, lutho Dlamini. Sambe. You see this? This is what projects management looks like in most teams. Missed deadlines, unclear tasks, endless follow-ups, too many tools, too many messages, and somehow still no progress. Tell me I'm lying.
This is when I said enough. I needed one place where everything makes sense. Odoo is a software with all the apps you need to manage your business. This is Odoo Projects Management app. And with it, I can assign tasks, track progress, and see exactly who's doing what and by when in real time. No more, I thought you were doing it. No more, I sent it on WhatsApp. Everything lives here. Tasks, files, deadlines, and communications. And yes, in 2026, Odoo app comes with an inbuilt Odoo AI agent, not the scary kind. So, in my projects management, Odoo AI helps me prioritize tasks, identify bottlenecks, and gives me insights into workloads before things go wrong. Check this out. Boom! Right there. Blink of an eye. Timesheets integrated. Billing integrated. Calibration tools all connected. Nothing slips through the cracks anymore. And just like always, your first Odoo app is free for life. So if you are tired of chasing projects instead of managing them, click the link in my description and explore Odoo Projects Management. Your projects will thank you. Lento izokwenza uba lithathe kancane. Hayibo yini kwenze njani manje? Maxwell, phuma bhuti sikhulume. Phuma. Kwenze njani Mahewu? Makhuzwayo, uMahewu yena ongiqalile. Uthi iqolo lami lihlezi likhathele. Njengoba ngiqinile entambeni nomcamelo nje, ingoba iqolo lami lihlezi lilele. Makhuzwayo, nawe uyahleka. Mahewu, mawucabanga uDlamini Meza ukuthi wena ungene nesikhali emzini wakho, uzothini? Makhuzwayo, ngime ngaphandle ngingenanga. Phuma nje. Mahewu, ngizomfonela uDlamini. Wena, ulale la. Lekutheki hewe ndaweni kwakhala bo cherry. Away, Bucks with 2 knives. Hayi, sengalivala lelo gama Mahewu. Awucabangi ukuvula isitolo sesibili, uvela ube uBucks with 2 shops. Hey, uyazi good idea le. Haw, hey. Ucinga uMaxwell? Nah, ngiyakadlamini. So uMaxwell uzomyeka nje kanjalo? Hey, ivideo isina 300,000 views. Bucks, ayikho into engadluli. Ama trends afika manje. Next week abantu sebewakhohle. Aw, hey. Liyaphi ipentshisi? Ngisawuthenga idrink la. Man. Imcasulile uDlamini into yakho, uGhuphu Maxwell ngocela yami uzumfake kwakhe. Impela bengirong. Ngiya kuyena nje manje ngiyoxolisa nganali ibhodlela. Ya, uyoxolisa iphela ethi nya lento yena ukulwa noMaxwell. Ongapheli kuyahlola amapentshisi. Ya, okay. Dlamini. Jama kaSijado. Mzizi. Ngiyini mina? Ngiwumuntu nje iphepha. Ngithi angizoxolisa la ngesenzo sami sayizolo. Dlamini, ngiyaxolisa ngokukhupha umuntu ngesikhali ngomfakela emagcekeni akwakho. Ngisuka ngacasula uFacebook. Ngingaxolisi nje ngomlomo, ngithi nje nasi isimehlana.
So lento yakho no Maxwell isiphelile. Dlamini, uyazi mina noMaxwell sihlale sixabane. Impela. Ngabe uzokhohlwa ivideo le Facebook? Hayi, impela sizobona siyilungisa kanjani, ayinasimanga. Okay. Ngiyakuzwa. Shova amakhadi sidlale. Mhlawumbe ngizokushaya namhlanje. Hayi, Dlamini, mhlambe mase ngibuya ngaseyitolo. Oh, okay. Hayi, wenzani? Ngiyenzani? Ngiyahamba. Hey, ncasa mani. Yazi bengithi nje. So mina ngifana nesha. No, cha mapintshisi ukuthi izinja ngiyithandi. Man. Umgcileni mahe wami. Mana indaba uzwena. Lutho. Ukuthi umahe uthele into yeni iphelile. Ngabe iphelile ngempela? Hawu. Usho njalo. Hayi, shuthi iphelile ngempela ke. Oh, hayi, kungcono. Okay. Ciao malume. Mshana. Malume nzima. Ciao umuntu azadlala ngebhodolo ezinja pho. Sanibona. Hawu linjani ihewu? Ha malume. Akaphenduli. Ngithini? Hayi wena mshana, musu kuphapha wena ngane manje. Hawu. Uma yobaqaleni nokujoga. Hayi, selokhu wamshaya nje, uyagijima. Wena ngane, why ulokhu uthi memfu njengomtsintsela wesidudla? Awahambe la mani. Yonke into fanele iphelile. Lol. Uthe lol Dlamini. Manje ikephi inkinga lapho ngoba phela uyasho ukuthi iphelile lento. Pho ulolu uyapi Dlamini? And uyambona ukuthi akayena lo maheyo ngimjwayela. Ngathi sangibambela iqhubu. Hawu Maxwell. Ulindele ukuthi ungishaye ngempama namhlanje ngakusasa mase sibola vidava. Ile into engishoyo Dlamini. Plus ivideo na ku Facebook isina 1 million viewers and ama comment. Hey. Yazi khona nje ethe, "Awu, lachitha ngomdidi hewu." Hey Maxwell. Kahle man. Kahle ukuyistressa ngalento. Ayikho lento. Uma uthi iphelile lento, ivumele iphele. Ngiyakuzwa Dlamini. Maxwell. Man.
Uthi usokuthi uMahewu uyakubuka bese yasimala. Uthi usokuhleka. Ukuhleka. Dlamini, ikhona into edark ngesimile singamahewu. Edark. Yini? Amazinyo? No, Dlamini, si dark as in khona into embafuna ungenza yona. Eshe madoda. Hawu hey baphejisi. Naku uMaxwell engimele ngenqaba la. Ungitshela ukuthi uMahewu uyambuka bese yamamatheka. Usatshiswa yilokho. Usatshiswa ukuhleka. Ya khona Dlamini. Ikhona into eoff ngoMahewu. Uyazi namhlanje sengimbone ka4 ehle yedwa elokho ephinda le video yakhe yokushaya ngempama ku Facebook. Aniyazi Dlamini kune comment lapha ethi ngeke mina ngisuziswe enye indoda kuphele kanjalo. Kungafofaya. And uMahewu uvela react ngeheart kule comment. Hayi Maxwell. Relax, angeke zifike lapho le nto. UMahewu ngeke ayenze le nto. Dlamini, uMahewu washo akasimbone dina lo pen leyo. Manje sekune video yokushawa enenkulungwane zabantu ezimbuka ku Facebook bemhleka. I3 uMahewu usekunensuku ezimbili eziya ku3 ehle yedwa engasimbone nabantu. Hayi. Kahle mabhentshisi. Hlanganisa into engahlanganike manje. Maxwell, masifika lapha kuMahewu. Uyaxolisa. Uyamtshengisa ukuthi umsoli. Yeah. Mahewu. Suyabhema wena manje. Suka yena ubhema Mahewu. Bengisacela sifocus kulokwami iqala. Ungamcasuli singakaxolelani. Shebabhemu. Yeah. Mahewu. Ngilethe Maxwell la ukuthi nizokhuluma. Ngilalele bhuti. Mahewu futhi ngiyaxolisa. Kwangafanele ngishaye ngangirong. Wangishaya noma wangizuma wasudlamini ngibamba sengifuna ukupheya. Yeah. Yebo. Ngakuzuma so ngiyaxolisa futhi. Ungangishaya nawe ngempama. Sekulate for lokho. Wakwashihlekwa abantu abawu1 million. Hayi umfethu akumini waposta le video. Ubani ongishayayo evidweni? Amboma lapha Maxwell. Ngikhulume la. Hlahle mpa. Mayo. Yini engenza lento ibe right kuwena? Awungeke Dlamini mfethu. Maxwell. Uthi yona nto kuphela azoyithatha ezoxolisa. Oh. Ngisho uthenga ivideo kaMahewu eziphinselela. Bese ngiyayiposta ngithi kule revenge. Wena ngani umthetho wakho uyaphapha wena? Man. Uqonda ukuthini mawuthi mase kule? Yini nale oqala ibiposto wena ngani? Yeah. Ukukushaya ngeke kwenze lento ibe right. Hawu, madoda. Kanini inkinga yakho Mahewu? Ukushaya uMaxwell ngempama akudalanga lento. Inkinga idalwe wena Dlamini. Kwangingamela ungivimbe sengishayiwe. Kwakumele ungiyeke ngipheke ebese usilamula sesilwa at least. Iphutha lakho uyalibona? Okay, good.
Futha Maxwell. Wangishaya ngasuza ngahlekwa abantu ku Facebook. Nami manje mangushaya kufanele usuze. Awumahe mfethu angiphisiwe nje. Hawu Dlamini mfethu, namanje usabuka le video. Awu, ngisiza wena nje lana. Ayithwele video izodelete uma yafika ku 100,000 views. Isinaba manje. Isa 3,000. Hey, shuthi sazohlala ke mfana. Hayi impela. Wangishaya ngasuza ngahlekwa abantu ku Facebook. Nami manje mangushaya kufanele usuze. Mahe mfethu angiphisiwe nje. Hayi ke, shuthi ngokushaya uzusuze. Kokusiza ukuthi uforce umsuzo. Hawu maye mfethu, uyazi nje mangabe ngiforce ukusuza, ngizonya mfethu. That's even better. So mfethu yona into eyifunayo le. Hayi, makunyiwe futha bhuti. Suzak. Yazi mapentshisi. Kwesinye isikhathi uyitshela ukuthi uyasiza kanti uyahonda. Ukhuluma ngandla mina. Ukhuluma ngalento kaMahewu noMaxwell. Impela. Yabona makhona into ekufanele ngiyifunde empilweni. Ileyo ukuthi ngibayeke abantu bayidene ney'nkinga zabo noma bekuthiwa ngibakhathalele kanjani. Well, nawe ubuthi uyasiza Dlamini. Hayi ngoba uphapha mfowethu. Ubani othenge yaphapha waseqaleni phela. Hayibo. Hey, kanti isikhathi sasabheka nje. Ubani othenge yaphapha? Ubani othenge yaphapha?